Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi. We are back starting 11 bafethu. Njengenjalo bafethu niyazi ukuthi ngihamba noSibuda Libuda, Sibuda wama-jokes. Sibuda khamba kanjani? Hey tawola mnandi maswidi kanjani? Mnandi maswidi man. Kya. Nazo ke. Bafethu namhlanje bekudlala iSoweto Derby, iKaizer Chiefs ihost Orlando Pirates the FNB Stadium. Namhlanje i-28 February 2026. Nakho. Sawuvala inyanga ya February namhlanje. Uyibona kanjani igame mfethu? Ake singene egamini. Yabona ngizongena nje ngelimi lase starting 11. Ekmuneke eknima niyazi. Uthi hayi besikhala usho njalo. Bese uyayazi kona lento ngisho. Understand. Yabona ke ilanguage yase-static. Yabo. Bese ngizongena kwenye i-lineup. Nenye into eqeda kufika manje njengoba senza yonke into i-jazz starting. Ayi ngirealizile ukuthi khona i-team ene Dijong original. Very impactive Dijong. Yase Spain. Bese kuba khona eno part 2 Dijong engacabanganga ngisho nokumfaka even sebesawuthi shooter sebelide kodwa ngikho ke njalo angikho lapho bengihlaziya asingene mfethu iChiefs phela bayi bese ngibuya la ngasho ngathi akufonele kwiFIFA maqeda kuFIFA kufonelwe iSAFA ukuthi kushiya ukuthi sesiqedile ukudlala kokwesizini ngoba yonke into ekhona edlalelwayo asisekho kuyo siphumile sicela ukubuya ngesizini ezayo nisecurishele noma uposition 8 sizokwazi ukungena ku top 8 sizodlala lela yonke into edlalelwayo ngesizini ezayo so kwathiwa ngiyabheda ngazi lutho angilazi ibhola bakuthuka kunjani ke namhlanje okay asingene ke egamini namhlanje so kahle kahle mana lo basingene egamini so usho ukuthi wena sekukhona abantu abadlalayo kodwa baphoqwa isimo hayi ngoba bedlala angithi injalo ke leyo nto waze wangibuza ngaze ngathi iChiefs izoshaya iSundowns ishaya iPirates kwathiwa iyabashaya nje kwiNedbank ngonyaka odlule izovinjwa yini kunjani apha mangami angifuni ukunikhumbuza izinto ngifuna ukunitsheleza namhlanje ngiza nazo ngoba niyazazi zikhona on record engimtshela zona nibuyele emuva kuma videos 8 ungasifollowa nje starting 11 XI on YouTube bafethu okay then konakalephi asiqale from starting 11 first of most of all is starting 11 mayiqhubeka igame ngibonile ukuthi kuyiKaizer Fish bengamele kungena uMonyane bekumele kungena uSolomons indaba ngithi uSolomons ngimbukile bemshiya uMonyane ngale bemshiya yabo uSolomons currently kuPSL akekho umuntu ongamshiya number 1 first okwesibili ngasho nganitshela ngathi uDa Silva yingubo zodwa uma kudlala neteam ngibonile nami ingubo zodwa ufunane emuva akayeni attacking player yena yabona mayidlala neteam engazathi inteke uzokora ikhona iPirates iyayishaya ubuvuma uya kwi-direction la ekushawe khona ibhola shawo bani le bhola okay asidlule lapho uyalishaya uvuma uya ukuyolisave lo odlala uposition number 9 ozingubo zodwa usemumve 18 yanga walishaya igoli ngahle kahle igoli lakhe bese mangimami sekufanele abe kwi-18 area la kufanele abe kuyona adlale kuyo akoriko kumhlulile kahle kahle into ayingenele ukuzoshaya igoli ngakube 18 lang yangaku iyona ke into ayenzile kusho kule 18 akumele atholakale kuyona akekho kodwa ukhona kule yangaku akho impact ayenzile kwi-18 area fanele angene kuyona lapha yabhala impact uyenza ngapha ekhaya yabo uyenza ngapha yabo yafaka iPirates usibelebele bengayona iusual starter but mase kuyiKaizer Chiefs ube yistarter okay bese kuyigame number 2 since February estartile but bambekeze option 2 uVan Rooyen wafika wenza umsebenzi ngathi kanti ulokho uthi usibelebele effective kanje mase maki Chiefs iyiphi enye igame abe effective kuyo
angiyazi so uzoyisho mangabe uyikhumbula wavala nangale uLilepo azange aperform ngalendlela eperforme ngayo 2 lezi ngubo zodwa bekumele ishintshwe ngo 28 minutes iChiefs ishaya ishot on target ngo 29 minutes 29 minutes beyivakashile eGlindini sekungena amagoli amangaki ngoba phela igoli lokuqala lingene ngo5 minutes ingene ngo5 minutes Sapang Morim yabo yeah and then sizila okay khona umdlali esike samusha ukuthi mangabe ethola ontanga yakhe iperformance yakhe iba phansi wePirates uyayathola ama man of the match mangabe etholele namhlanje cha kenzanga lutho bese ngiyiphinde lento uApollis ugeneral uyena umuntu oyi-first candidate kuma play of the season award yabona uApollis phela uyena ophatha le nduku yabona makushaya amanuthi uyena ophatha le nduku ethi yabo mayifuna inothi liye phezulu uyena okhomba phezulu uMcgweli ngisupport Pirates kodwa uApollis udlale kabi Apollis ikhadi akangalithola right wadlala kabi umfukengi walithola elilodwa and bese kuyi second offense leya angithi yabona bese kuyi second offense bamnyekile oqala yesibili yes be deserve omunye umdlalo wasesiswini hayi esiswini usibelebele udlale kabi lo mdlalo omusha osanda kuqala kulokhujana kwiChiefs lo mlungu waseThekwini uChislet yeah that's a career ending tackle kodwa ubengekho intended but unyawo la yabona unyawo lingene othangeni lwasho liyabhendeka iVAR bizo checka ipossible red card kuleya tackle because it's a career ending tackle leyana yeah but it's the same tackle lenze uMiguel uyenzile leya tackle uyenzile leya lokhujana bekumele athola iyellow card yena mayidlala rafu Apollis yabo kwi-slide tackle uthola ibhola kuphela umuntu azange amcatch if ucatch umuntu beyimfanele i-red card yabo sibuye kuleli iphuzu leli le-penalty nathi uNdamane wenza ipenalty elimaza ubani uMakhehle uTiti ambulance sithembisa this time uHoto azange alithinte at all ibhola the first thing eyenziwe ngiVAR mina enze uLokhujana umlenze kaHoto ukutheklisha umlenze kaSilva eboxini ngendlela yokuthi if azange uSilva ithole leya tackle ubezolithola leli bhola aliphasele omunye that was a 100% tackle without touching the ball imlenze beyilevel eyodwa wamshaya uTito wathi ureferee get abantu abalala emsebenzini bezokwenzani bezosebenza that was a red card of which ileso sinqumo engithathile ukuthi ureferee uyafavor yabo it's a clear penalty leyana mfethu bekumele ishaye igoli lapha it's a possible scoring opportunity yeChiefs of which bekunga 1-1 yabo 2 lo mdlali olimaze oshaye uvele by washaya uSilva azange athole card azange anike foul ureferee hence ngithi bekureferee ube favor iPirates ngikuthathele lapho lo ama incident i3 ebe angama clear foul ekumele uMr Referee awajudge awakwenzanga lokho 2 igoli elishawo Apollis that was a creative goal bekumele iChiefs beku possible 80% possible ukuthi baliconsider lelo goal and naleya iChiefs le penalty that was a clear penalty that was a clear penalty by Rob iChiefs kakhulu uMonyane bekumele akhishwe kungene uSolomons akwenzanga okay asingene ku second half uyawenza ama changes uyamyeka uSilva uyamyeka uMonyane ukhuluma isiPortuguese yabo owakumele ngene uDuba kungene uSolomons yabo bese ngikhohliwe nokuthi uChiefs noSireno ukuthi inano lokhujana inano cross bese ngikhohliwe why uzodlala umsimango omonyane uno cross uno Solomons udlala nePirates abantu abagwidi ku pace
because uSolomons uyena umuntu obashiya ushiya ngisho uDuprez ngejubane injini yetekisi leyana why kahle kahle ngingasho ukuthi zitunqa labo coach zitunqa if yeah ama interpreters lawana yabo yeah ama interpreters lawana bafethu ba coacha nge-interpreting certificate uyabo cause mfethu uDa Silva nje uyidlaleleni second half mfethu uyaphuma off position uzoyoshaya i-deflection kuba igoal ubeyaphi lapha emuva ngoba akayona i-defense ubeyaphi and second thing bafethu Kaizer Chiefs was too slow uNgcobo Kaizer Chiefs uNgcobo uhluleka uyena mdlalo obehluleka kahle oNgcobo they are there because akekho umuntu ozongena esikhundleni uSirino angangena esikhundleni saNgcobo enze kangcono kulokhujana bathina abalandeli abasibukela bathi usegugile yini eyenziwe uNgcobo uyisize ngani iChiefs uNgcobo namhlanje mfethu ingubo zodwa uNgcobo namhlanje ubeze ingubo zodwa uNgcobo yabo mfethu sekuthiwa okay ke iPirates sigejile siya counter attack bayo baslow abantu yoziPirates ibuye izolimaka ibhola abafuna ukuphasa ibhola on time Kaizer Chiefs lutho qo Chiefs beyidangela ithe ngesikhathi kuyi-throw kuzongena igoli eshawa uMahopa yabona isikhathi kungena uMahopa akekho umuntu ophick-uphile ukuthi hayi bayatrola angazi noma bebese kulento yokuthi hayi khona osalimele bese kuyi-foul iyaliphonsa ibhola lo muntu ophonselwe ibhola u-free ushaya i-cross ethola uMahopa uyeqa uyaphuma ukhipha uphambana nebhola liyenethini yashaya igoli lesithathu iPirates ayinokuvuma kodwa naye yabo ngeke ukuvuma uyashintsha laba yini ama-translator lawa Chiefs ama-translator lawana kona coach ayashintsha ayamshiya uDa Silva first 45 minutes uDuba bekumele angene Duprez bengimele iChiefs idlala i442 kube ama-strikers a2 ingubo zodwa aphume kungena uSirino uNgcobo aphume umonyana angangeni kungene uSolomons yabo okwesibili i-defend ye-Chiefs beyithanda ukushaya u-highline kanti bayayishiya ngejubane bayishiya you can't trust i-highline kudlala nabo police umuntu ozokuqonda ephethe ibhola akadingi ukuthi azabe i-offside ukuze abe i-impactive ugeneral loyana yabo enye futhi into engiyibonile ukuthi iChiefs iyenza ngcono yabona saqala umdlalo iChiefs bihluleka ngisho ukucombine 10 passes but bathe sebedliwa ngo2-0 yabo abe sebekwazi ukudlala sekukhona sekuphuma uNgcobo sekwenza wangena uVelebhayi inkosi uVelebhayi udeliver ama-cross ewadilivile umbiza ngani konje omaziyo angazi ukudla kunjani ukudla kunjani lokhu isize main cause uVelebhayi if akadlaleli kwi-Kaizer akekho kwi-Kaizer Fish ukwi-Kaizer Chiefs ubezoba more effective than Mfukeng Orlando Pirates if ube nama player right ubezodlala start igame ucoach aba right start igame a deliver ama cross if kukhona istriker bezoba useful lama cross uVelebhayi njengoba engena namhlanje angazi wayegcine nini ukungena what an abamstetha ngani mfethu what an impactful player yeah uhlalise ebhenchini abantu aba-right abangenza ushintsho abane-experience abanye njengosirino ufaka uDa Silva ufaka omonyane u-expect ama-result uyambona uNgcobo ukuthi iy'ngubo zodwa awenzi lutho uyambona uDa Silva iy'ngubo zodwa uyambona umonyane bayamshiya ngejubane laphaya if iPirates yakubona ukuthi kahle kahle bekumele imbone umonyane ukuthi siyamshiya ngeje i-capitalize kuloko ayimshintshi ukufaka umuntu onejubane khona la iPirates kuyalithola khona ibhola phambi kwe-D-line ye-Chiefs ibashiya isiyishile i-defense isathi ya cover up ngathi ukuba khona uSolomons ngabe semficile lo muntu it's either uzongena ama steps ayi3 akhahlele noma acinge uMbuthuma as a striker or umuntu ozoba ne possible chance yokuthi akhahlele epalini kwenzeka ibhali iPirates of which iPirates bengenzeka ukuthi ukuba abadlali bayifundile lento ibingawashaya amagoli azafike u7
iPirates bijabule bisimanage igame bingenendaba nokuthi siya increase itali because nabo babhayizile lapho kumele iPirates beshane iChiefs beshane noma ngo8-1 benzelani benzela ukuthi because baku kanjeni neSundowns yabo Sundowns mesha 4 goals kusasa inkinga ihlala le amagoli kuzoba nzima bekumele ama players lento ehlezi sithi ukuthi ama players ala eSouth Africa they are obsessed ngokcreate ama chances not to convert ukuthi hey ncwaba nina hey cishe hey ngicreate no coach uzomusa we created more chances convert iChiefs ngoba isalele nje ayishawe noma ngo10-0 ngo10-0 khona bezophaphama phakathi kwaDuba no Velebhayi ngize ngasho second half ukuthi ube ne shot on target lo Da Silva ungazange azabe une0 shot on target labantu ayikho into asabazoyenza kwiCAF kunjalo kungathengi kunjalo futhi team mayizolidwa abanye abantu abangakaze badlali omunye umuntu ongakaze adlala ibhola kube uye othatha ama decisions amakhulu indaba ingalikhujana uMcCarthy uke waba namajaqamba nani ayikho substitute ngangayisho lento ngathi if i-defense ye-Chiefs iba namajaqamba nani kukhona noMiguel akekho umuntu ozosubstitute labo bantu i-defense igcine ibe right lo ngcobo bafakwa because bayadunguzela ukuthi sizofaka bani well bakhona oSirino bakhona olokhujana oVelebhayi noma uVelebhayi kungasi umuntu omakayo oyi attacking winger kahle but it's better than ukuba khona ungcobo amane kuthiwa i-team iyazenzela esiswini but iyazenzela kuma winger of which azo increase scoring opportunity because into ebalekile egamini you can 100% defensive njengesikhukhuni but umalike la ngena igoli ngakuwe ubani ozokushayela igoli ngoba wena strong kwi defense angiyazi nje lento lena ecatshangayo ayithenganga iChiefs izodlala umuntu ombonayo ukuthi ingubo zodwa aba beziyi2 ingubo zodwa ufaka ingubo zodwa uyabona ingubo zodwa bese ubheka ukuthi uzoshaya iPirates bese ubheka ukuthi uzoba unumber 3 angizi nawe ingubo zodwa vele ucoacha vele ingubo zodwa nomunye womphathi wenu ingubo zodwa so kuba njalo uma kuhlangana ingubo zodwa wengubo zodwa mayihlangana kuphuma ingubo zodwa zama results ukuba nginawo ama powers kahle fanele anikwa ama powers iChiefs nika ama powers ngifonele uFIFA because what's going to happen if iChiefs idlala neSundowns njengoba abanye bethi bikuthukuthuku becanga ukuthi izoshaya iPirates ishaya iSundowns ithathe ileague ngobani ngoSilver njengamanje yini iChiefs izoshabana njengamanje angazi ukhona into angayenza koNdamani mhlawumbe izoshaya amagesi okay kani khona into angayenza uSilver ayikho omonyane ikhona into abangayenza bebhekene nomdawu kukhona ngoba phela labantu esibashoyo ukuthi abadlaliswa abantu abazonika utough ubunzima ilokhujana omdawu oVelebhayi uNdlovu ulimele uNdlovu angimbonanga ngisho na kuma reserve kusho ukuthi ngenzeka kuba ulimele I know bafethu mhlawumbe besafuna ukuthi sikujobelele kona ukusho because vele njengamanje yazi bafethu enye into singadidwa ama results iPirates nayo idlala kahle Pirates idlala kahle but istress sePirates azini iPirates ifuna ama early goals indlela edlala ngayo iPirates ifuna ukuvalela ekhoneni ifuna ukwenza yonke into eyithandayo yabo nje first 10 minutes iPirates izoyivika kulama iChiefs bevika ilokho celemba ngezandla yabo manje ivika ngenyama ivikela inyama but ke bafethu kuba njalo nje mongenayo istrategy sokuthi udlala kanjani yabo because ama players eChiefs angibona ukuthi asazi structure sokuthi iChiefs idlala kanjani nengubo zodwa lezi zibacoachaya azazi hayi yabona i-team ne-team kumele ibe ne-blueprint ukuthi okay thina la ikadlala kanje yes so uma wena usibamba ngalendlela edlala kanje we have to have ama option game changers yes ukuthi okay njengamanje lo coach lo Hlaniphile usibonile ukuthi sinasebenzisa abani idlala kanjani njalo ake sishintshe just like iSundowns yabona ukuthi okay sibanjiwe amaZulu asibambile afaka uAlende of which uyena wakora iwinning goal
angeke uyifice leyo nto kwi-Chiefs ukuthi izakhipha ubani. I-Chiefs izosubstitute lama players azongena se-under pressure. Well done to uVelebhayi ukufica i-team isidliwa kubonakala ukuthi ngeke asakha but I give it the best performance. Character. Yes, the best performance. Call it character. Yes. Yabo. Yabo njengamanje bafethu ku-Betway Premiership. Wonke umuntu njengamanje uye endaweni yakhe ekuyona. Yabo njengamanje ngoba i-Chiefs idlala kanje iya ku number 9. So umuntu oku number 9 lapho ko Stelis man bafethu yenzani space i-Chiefs iyeza nje. So umuntu akahlala endaweni yayo ngoba ni Sundowns kusasa kumele yenze sure ukuthi iyabuyela ku number 1. Yabo kuba ngononina abangayidlali M10 8 bengayidlali. Yeah, abayidlalayo baqhubeka bayidlala. Abayidlalayo beqhubeka bedlala. Abanye abaziyo ukuthi basese nezingubo zodwa babhalela incwadi uKhef ukuthi cha si noma siqualify kuKhef acela ukuthi singayo kuyodlala ngoba siyomikisa ama-wins simikisela abanye abantu sithele i-league yaseMzansi ngehlazo. Ama team ala eMzansi njengoba i-Chiefs idlala cishe ngolwesibili fanele yazi ukuthi i-Chiefs inezingubo zodwa i-capitalize iwine hayi ngoba ngiyinyanya ukuthi khona izingubo zodwa kwi-coaching na kwi-technical khona izingubo zodwa ezimbili nase-grinding. Yabo if azikho le ngubo ezodwa ngibengeke ngikusho lokho ukuthi ihambise ukuyothikitha kwi-CAF. Yabo nezesco uma iwabuka lama games ingasho ukuthi laba next season makuthiwa bayabuya ngeke basishaya. Ngeke bebuye kwi-CAF angeke bebuye because phela angithi i-sport esodwa se-confederation sothatha laba baku-Nedbank esinye sothatha number 3 so manje ngeke sohlalela ningi engayigxeki i-Chiefs cause ama opportunity ukuthi angene awasekho. Yabo okusho ukuthi ivakashile ingakho kufanele ibhalele uFIFA ukuthi ayisekho into esiyidlalelayo thina la kwi-Betway Premiership ye-PSL yase-South Africa sicela inumber iposition yethu number 9 sibuye ngonyaka ozayo abadlali bahambe bayocela noma bayothenga iAmstel lebe i-advertiser ekubeni iPirates bi-away advertise iAmstel eFNB okungasi home ground yakhona ngoba sebelida kuye kwi-Amstel Arena ngoba phela iAmstel ayi-advertise ukuthi proud sponsor Pirates kodwa ngikho lapho abanolwazi bazochaza ukuthi kungani kwenzekile lokho. So lento le esishoyo ingenzeka bafethu yabo ingenzeka ngoba ubani lo umpisana iRoyal AM ama games ayagcina sekhansela yabo so ne-Chiefs ingayibhala incwadi kodwa ke asikho lapho bafethu next time bafethu siyayivala manje thank you siyabonga.